Ngicabanga ukuthi ngivele ngiyithathe le mali, mfethu. Ngiyokhokhela lo muntu okweleta uma unyembezi. Imali yakho nansi-ke, imali yakho isikho. Umfana lo uthi uyithathaphi le mali? Imali le kababa yama-royalties akhe. Iphi imali yami? Angiyazi ngabe ngiqamba amanga lihlaza nje. Umhlaba ivaka. Athi njani lo mfana? Sekuyisikhathi manje sokuthi akhulume iqiniso, makungenjalo ahambe nge-wheelchair. Ikuphi imali yami? Kwakuhlangana manje ukuthi ukephi. Wena maduka, ucathi kusenifamase. Ngifuna imali yami, ngiyaphuma ey'nsukwini, ngiyifuna iphelele, sizwana. Kwenzakalani lapho? Usuyajala. Phela mina ngifani nawe. Thatha izinto zakho uhambe la ekhaya. Hamba. Ngishada. Sibalulekile kwabakathilisi. Ubaba kuthembele kuwena ukuthi wenze lento yenzeke. Ayenze kangcono, uphinde futhi ngo. Kodide kaSompisi. Indaba kuphela engahlangani. Abantu bayahlangana. Wayemangalisa manje. Ubucabanga ukuthi uzophelela lapha emhlaba? Angazi ukuthi ukhuluma ngani, Nyembezi. Angani imali yakho nje ngakukhokhela yona. Ngisiphukuphuku mina mhlaba. Ungikhokhela ngemali yami wena. Hayi, imali yakho kanjani? Le mali le ile mali engiyithola kuma gigs ngisuke ngikade ngiyoperform. Hey, Godide. Usobiza wena u100,000. Ngoba kutheni mhlaba? Uyinkosi kaMaskandi. Inkosi kaMaskandi, siyayazi inkosi kaMaskandi thina. Uyabona ke mhlaba. Utshontshela unyembezi. Uzokhokha. Kodwa Nyembezi wadlala ngami. Ngikwaze lapho ngitshontsha mina. Angikaze ngitshontshe ngisho ichwane leli nguku. Hey, ungazongenza isiphukuphuku wena. Umngane wakho uMajobushile ukuthi imali yami ikuwe ngaphambi kokuthi ayolusa amadada. Ufuna ukuthini, Nyembezi, mina? Ufuna ungitshela ukuthi wena ubulala uMajuba? Ilokho kuzokwenzeka kuwe ke mhlaba uma ungayikhiphi le mali. Ngiyena wena. Ngiyena. Ngiyena wena. Ngiyena. Hey, hey. Ya mana mtetele mana. Ya wena. Mawufuna ubona uqhoqhoqho lomngane wakho la phansi. Qhubeka naleyo nto. Angithi mase nimbulele bese nami ngiyanibulala nobabili. Usadeda umntwana yini wemajoba? Uyabona ke mina majoba ngiyakwazi ukubona umbulali ngimbhekile. Wena awusumbulali. Ngifuna imali yami. Awutshele le nje ngiyeke. Ungiyeke. Uyabona ke mhlaba into ezokwenzeka phakathi kwakho nomngane wakho. Nizohamba niyokwenza lo msebenzi senithunywa yimi. Ngifuna iy'nkomo eziwu-20. Ngizogijimisa umfana angithi uzakhele uboshiwe ngenxa yenu. Nyembezi. Uyahlanya le ikhanda lakho. Uyahlanya, uyahlanya. Sithatha phi inkomo eningi kangaka? Uyazi thina sikwazi ukwenza lento. Usakhele umuntu okwazi ukuntshontsha inkomo. Angigqizi qakala mhlaba. Noma mhlawumbe ubufuna ngitshele nangomsila eze namadoda azonisheshisa kungakapheli amahora u48. Nakho ke. Asambe msila. Wena ngiyakuxolela. Awusomtholile? Angimtholi. Angalibambi ucingo oluvaliwe. Abangani bakhe bona? Kade ngibazama abangani bakhe. Bathi abamazi ukuthi uphi. Kanjani? Wangafika kule mizuzu emihlanu elandelayo. Soxabana. Musani ukulinda. Salani senihamba niqala nina. Ngizobe ngimzama. Uyayifuna le nto uma uyifuna? Hamba. Hayi, cabanga ukuthi hayi singa phuthuma khona. Yazomele siqhamuke neqhinga lokuthi sithola kanjani lezi nkomo. Wena kuzoba nzima majuba. Yabona ngoba uzakhele engekho nje. La kuzoba nzima kakhulu. Shini lami, akumele sifake abantu kule nto lena. Uzokwenza njani mhlampe basicrosse noma sihluleke kulokhu ubakhokhela? Yabona inkinga enkulu la majuba ukuthi solithathaphi itruck leli ezofaka kulona zonke lezi nkomo. Khuleka ngetruck. Sovele sithathelele lapha lapha emsebenzini. Semselo nekotha inkomo engaka. 20 wonke. Singabe sinami neqhinga-ke ngalapha. Yazi kuzomele sihambe sile engangisebenza khona. Abo lela bhunu lela. Inqwaba yenkomo. Inkinga iyodwa nje ukuthi kuyagadwa lapha. Hayi khuleka. Ukhona Selina. Hey, awusho majo. Bayishaya ngempela le nkunzi le. Mina? Kade ngubani? Eh? Uba. Ngiyabonga majuba mfethu. Usindisa impilo yami. Awuyazi na. Ishini lami. Ngiyabonga mfethu. Yabona amaphehla kahle futhi nemali hayi angikhali angikhali bandla. Hayi Makhizi, sibonga kakhulu, umsebenzi uhambe kahle. Noma ke ngibuye ngithi uxake lapho wasembo, ukhokho wami wayezalwa kwaMkhize. Hayi bo. Manje Mkhize lapha ngibuye ngathi ubuyazigeje lolu amagebe. Cha, yimo befachazi lo umkhwenyana kadadewethu uMaphehla. Basuka le koMagoli, ngicabanga nesaSoweto. ESoweto. Soweto. Ingakho kathuza. Hayi, ukuncokola nje Makhize, Kodwa phela maselana umkhize. Awukhabazela, kunjalo futhi uma ethathe ingane ekhaya usuke ilunga lomndeni. Cha, hayi Makhize, nani boshenge, cha, asibonge indlela okusebenzeke ngayo. Umsebenzi wethu uhambe kahle, ukuhlanganisa kwethu lezi ibongo kuhambe kahle kakhulu. Kodwa sesibona ngathi sekungakubi nina basembo uma singaze siflathele la emzini kaGcwale singasambonanga umakoti wethu. Besicela nina basembo enikhanya amathe esiswini ukubona umakoti wethu. Alikhe libi lapho. Ubeka kahle. Khabazela. Gatsheni abangena abantwana. Hayi bazoqhamuka nje. Khabazela. Kodwa nizozikhombela ninako ukuthi imuphi wenu. Yiwo-ke la amadodakazi wala ekhaya. Ngisicela-ke nithina nisikhombe ukuthi umuphi yena-ke. Hayi. Hawu. Hawu, mangibuka nje intokazi zako. Gcwabe. Hayi, inyanya zami zithi lo phakathi nendawo kufanele uphithiza koshenge. Akusiveze ukuthi bakubone. Awu, nishayile, nishayile. Uchaza ukuthi bayayazi. Bayazi ukuthi bamazelana. Bayazi. Bashayile. Sitshele Hlengiwe. Uyabazi yini? Yebo baba, ngiyabazi. Siyabonga. Hayi, ningakhululeka. Sibongile. Hayi. Hayi. Sibonga kakhulu singabasembo. Kodwa ke nathi siyafisa phela ukuthi simbone umkhwenyana, ukuthi ke ubani umkhwenyana kandodakazi nifike naye kodwa. Hayi, akaphile kahle ekhawazela. Simshiyile ukuze akwazi ukuthola ukuphumula. Kodwa ngeke uze luphele usuku engafikanga ukuzobungaza nathi. Akonakele, hayi akonakele, akonakele. Ukuthi nje vele siyakhuluma nje inhliziyo yami isilapha ya. Anisiphathele iZambia. Phela like lavalwa izwe kwadayiswa into engalungile. Mhlawumbe nanikubekile. Hayi. Akanilethe amaglasi lapho wemahlenge. Hayi. Uthi angithi ngizayidla ngedwa. Babazile. Hey madoda. Bomalume. Nkosikazi. Kuhambe kanjani? Akahle, sebuyile uZulu. Kuhambe kanjani Shenge? Khuluma, ufikile uZulu. Cha, akafiki. Mhlawumbe uyena loyo. Oh. Senibuyile. Sengikubamba manje. Kahle. Ufuna ngife ba? Yabona wena, aqedi ngawe. Ufuna ungibulala kanje ngakubonisa umthando. Ubiza mina ngowena. Senguwena mina. Kahle ngiyangibamba yekeleni manje yekeleni. Yekeleni. Angeke sikhuluma naye nje. Ngiyacela mina mami. Ngiyacela nje ngomuntu. Ngiyacela umyeke. Isani ngane. Zulu, hambe ekamereni lakho. Sikhuluma kusasa, wasadakiwe. Hamba Zulu. Aqedi ngawe. Nkosikazi, ngeke simoshakale impilo zethu ngenxa yenkani. Cha, ngeke, ngeke ngivume. Konje usewubani igama lakho? Umhlaba wakwaNtuli. Mhlaba. Lo mhlaba awungitsheleke njengoba ukubona uzwile ukuthi indawo yami iyaziwa kakhulu. Yini ozoyiletha nje la? Umehluko nje ozowuletha. Kahle kahle mina ngingumdlali kaMaskandi. Ukufika kwami kahle kahle ngizodlala la kuzokulethela inqwaba yamakhasimende. Kuze nje phu njengey'mpukane. Usho njalo. Impela nje. Hayi, ngiyakuzwa. Ngizodinga umuntu ozodlala la ngolwesine nangesonto. Njalo ebusuku. Hayi, imina-ke phela lona. Ngakhona ukwenza lokho. Impela nje. Hayi, mawusho njalo ke. Nasi isiteji, akwesibone ukuthi uphetheni. Nini manje? Njengamanje. Umthetho wakho ufuna ukuthi ubaba wakhe athukuthele ukudlula lo wakuthukuthele. Njengokulalela leli culo. Angithi uyalazi udaba lwabhekani la ekhaya. Mama, lo mculo wami uzokwana. Futhi uyawubona nawe ukuthi nje umhlaba umxhwele. Mama, le ngoma ngiyayizwa mina ukuthi ikhuluma nami. Ngizizwe ngathi ukuthi nje anginalo ikhaya. Engazi ukuthi Uzogcina ungenalo ikhaya kwangempela undinga esithebeni uma ukuthi uzoqhubeka udiza le nkani. Kuyimanje Zulu ubaba wakho usongela ukuthi uzokuphuca yonke into. Kwamoto lo hamba ngayo. Akakwazi ke mama kwenza lokho. Akakwazi. Akakwazi ukwenza lokho. Awu akakwazi wangempela. Mama, nami ngisebenze kanzima kulo mndeni. Futhi konke lokho enginako kungifanele. Manje ubaba uzoyithatha kanjani ke imoto yami? Usebenze kanzima. Wena na. Ma. Khathele mina manje le ndlela ubaba ngiphatha ngayo. Njalo. Angibo. Awuzame nawe mfana wami ukuthobela imithetho yayo. Angithi ma ngizamela ukuzithoba. Ngaxolisa yena kodwa kuze kube manje akafuni yena ukungixolela, akafuni ukukhuluma nami. Emva kokusiphoxa wasihlambalaza sacishe salahlekelwa idili. Umthetho wakho ubulindeleni Zulu? Ubulindeleni? Yini kufanele ngiyenze? Lungisa lento, ukhulume nohle. Hlukane nonondindwa, hlukana nonondindwa mfana wami. Yona intombazane enhle lana. Enhle hlakaniphile, umthetho wakho ufunani? Hlengi userious kakhulu. Akukhulumeki futhi naye. Ngaso sonke isikhathi menginaye ngazi ukuthi akakhululekile. Menze phela akhululeke Zulu. Mthengela amacici necklace umthi fahla fahla ngo airtime. Sefanele ngikufundise yonke into mfana wami. Weshimane yini? Hayi, angizona ishimane mina. Qhubeka phela wenza kanje izogcina iphunyukele lengane. Ngizomthatha mina omunye umakoti ofana noHlengi. Ngiyakuzwa ma. Ngizohamba ngiyokhuluma naye uHlengiwe. Ngizomphathela nje into eyikhala kahle ngimphathele wona amacici noma necklace la ukhuluma ngawo. Mhlawumbe nakuzomthokozisa lokho. Nazo-ke mfana wami. Uyajabula mama yezwa? Angizodla nobani ukambo lungaka uzodla nobani ngoza ngoza zodla no wobe ukambo lungaka zodla nobani ningoza ngoza zodla noba yebo Soselo. Awu makhulu basi. Awuyazi makhulu basi nje wena uhlezi uthi kumele ngithangezele leli truck lakho ukuthi ngiliwashe. Lihlezi licwebezela. Yazi. Qinisekisa ulwashisisa le truck. Ungakhohlwa ukulikhiya futhi. Hayi khuleka makhulu basi. Athi zedla noba. Okay. Zedla noba. Ingozi, ingozi. Hayi. Watatazela na manje njani? Ndoda ngiyesaba ndoda. Usabani? Ndoda makuthiwa lo basi wakho uyabona ndoda ukuthi sifuna umuntu i-truck sokwenza njani. Ingane mfethu uthe wena ufuna i-truck nali i-truck nje uthatha inkomo. Asambe uthatha inkomo. Ndoda phela le nto yomntshontsha iy'nkomo siyijwayele ndoda ngiyasaba. Uyazosibulala unyemeza. Asambe. Awu kanti usaphila ngemizuzu ufile. Kodwa-ke phela kona umuntu cishe wadabula amafu. Kodwa-ke ngikahle. Awu, angikaze ngibone umuntu ucishe wafa fresh njengakho. Ngi-fresh kanti ungasho. Ha? Uhleli nje uthi unendaba engayo ukuthi. Kodwa-ke into engisize kakhulu leli khambi leli engilisebenzisile. Ilona elingenze ngathi ukuba ngcono nje ngibona nje manje. Ungibambele la ngikwazi. Okwakho lokho. Ngiyazibongela. Hawu. Uyayithanda? Ngiyaxolisa ngale nto eyenzakalile izolo ukuthi ngingakwazi ukuphumelela. Kahle kahle lana Hlengiwe ngifuna ukukukhombisa ukuthi yazi la kwana mina ngingaba umnyeni oqotho. Umnyeni ozokuthanda akunakekele. Kahle kahle uwena umuntu engifisa ukwakha ikhaya naye. Ngibe nomndeni naye. Akekho omunye. Futhi-ke nale nto eyenzeka izolo ingikhombisile ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ingivula amehlo ngabona ukuthi angeke ngikhona ukulahlekelwa wena. Kahle kahle ngazi noma ungayivumela inhliziyo yakho ukuthi ngixolele. Ngikwazi ukuthi namhlanje ngikukhiphe. Sihambe siyodla ibili bocicoficofi. Nanoma ngabe yiphi indawo la uthi ufisa ukuthi siye khona. Lo busuku nje banamhlanje sibuchithe sobabili. Kube obethu. Uyezwa Hlengiwe? Okay. Ufuna siyephi? Qala phezulu, qala phezulu, qala phansi. Mthabo. Uphukulela mina umlomo. Cha baba, ukuthi nje ngidliwa indlala. Ngikhanseleni madoda kethu hawe babu. Ngikhanseleni madoda kethu hawe babu. Nina niphile emkhatheni nangaphansi kwamanzi ngikhanseleni phela. Nina niphile emhlabeni nasemazulwini ngikhanseleni phela. Ngikhanseleni bontuli ho. We babu. Angiphoqile ngiyakhuleka. Phakamani fe. Baba ngicela noma ikhefu nje kancane. Ngithe akunakhefu. Yenza lento yenzeke uzolithola ikhefu. Kwenze njani uyakhala? Cha baba, kunento engixhophile. Kunento ekuxhophile? Iyo lekukhalisayo. Khipha-ke lento ekukhalisayo. Kukhala isiginci kuthula umuntu. Akushesha, akushesha. Ngitshela ngayo. Leya ndawo le. Hayi, kudla khona kumnandi ngampela. Bengazi ukuthi uzoyijabulela. Bengazi. Uyangazi vele. Uthi ngiyoditha manje ngiyabuya ne. Hello? Sawubona ntombi enhle njengelanga liphuma. Unjani kodwa? Ngiyaphila. Hayi, nami sengizizwa ngingcono kakhulu-ke emveni kokuba ngikhulume nawe. Nami ngiyakukhumbula. Awusho-ke nkosazana, singakwazi ukuthi siphinde sibonane nini? Angazi yazi. Uyazi benginesifiso nje lana sokuthi sike siphume nje sobabili siyoncebeleka. Hayi mngani. Ubani lo khuluma naye vele? Awu mngani wami uNokubonga ngimkhumbulo lo sesifunde naye. Yazi ngiyabonga nje ukuthi ungicabangele ungikhiphe la endlini. Wasumuyizela kangaka. Kwenze njani? Hayi phela namhlanje usuku oluhle nje uyabona nawe futhi ngihleli ne-future husband yami. Phindeke leko. Mhlawumbe kuzomele siyikhiphe nje sibe nami no-picnic lapha ebeach yabo. Noma siye kwenye indawo nje ezindlela ezweni. Oh, yazi. Selalusha kanje. Kade ngithi ngifuna ukukhuluma nawe ke kodwa nami. Hawu ke, kuhle kakhulu ke mekunjalo. Mhlambe kuzomele sihambe ke ngempela sonto yabo. Mina nge-weekend ngiyabhaliswa nabangani bami sishaya i-girls trip futhi-ke nje ubaba usevumile. Girls trip? Hayi ngeke. Akukwazi ukwenzeka lokho ngizohamba nawe. Hawu, manje wena uzobe usuyaphi Shenga? Ayekho omunye umuntu ozobe ehamba ne-boyfriend yakhe laphayana. Hayi bo. Phela mina ngiyazazi into ezenziwa amantombazane laphana ko-girls trip nawe niwashoyo nini. Angisona isiphukuphuku uyangibona nawe. Awungitshele-ke wena wenzani kwi-girls trip uze wazi ukuthi kwenzakalani? Hayi bo. Phela mina ngezwe iy'ntori abantu bengixoxa izinto ezenziwa amantombazane lapha nako-girls trip futhi babexoxa izinto ey'shaqisa ikhanda kabi ukuthi amantombazane laphayana ayithiwa sihamba nabantu angabazi nokuthi bahobani angabazi nokuthi bafike kanjani. Angizwanga Zulu. Hayi bo, ucansi mina. Hlengiwe Mkhize ngenza into engasile kanje. Cha ungibonike kodwa. Cha. Into engiqonda ngisho. Sithando sami. Ngicela wehlise umoya. Ngicela ukuhamba. Yazi ithuba lami lokugcina lokuthi ngihambe nje namantombazane nje abangani bami sodwa before shad. Ngiyazi ukuthi nawe kodwa abangani bakho bazokwenza ibachelor party. Ngiyacela. Ngiyacela. Ngiyakuzwa lokho. Ungayenzi ke lapha into engengize ngiyenze mina. Hawu yini nje inkosi yami engenziwe yimina? Ngizosala mina la ngiyiphathe kahle ngizwa. Asithembeke nawe ukuthi la uyakhona. Angeke uze wenze into engeze ungithokozisa. Shenge. Konke kuhamba kahle? Yebo Ndlovukazi, konke kuhamba kahle. Isola baqaphi sengisho i-tracker bese ngifakele emotweni yakho. I-tracker umbhedo lo. Mina ngifuna ukuthi umlandele. Ngizocela ukuthi ube PYU njengamanje. Alright Ndlovukazi, hayi ngibekwana. Mhlaba. Asingeneni. Abo. Ukuphi? Eish. Ndlovukazi, kwenzeka inkinga la. Iso labaqaphi bengilifake emotweni yakhe, i-tracker ivele yangilahlela i-network. Hawu uNkulunkulu wami. Kodwa ngikaze ngize ngiyibone mina inkabe ebhayiza njengawe. Ngangitshelile ngalezi zinto lezi ze-track ukuthi lezi zinto lezi ayisebenzi. Buka manje umonakalo usuwenzile. Zulu, Sithando sami, ubengwa yini la? Ngizobona isincanakazana sami. Kodwa ubungazange ungifonele, sithando sami. Awu ngeke usangidedela ngingene ngaphasi sixoxe. Baby. Yeah. Uzaphi? Ubanja, utshela manje. Ubanja nabapasitisa. Busathi lana. Jola nawe. Imazulu nazangihambe lobola omunye umuntu zolo lo. Uthi uyazi lonto ukuthi ihlangahlange. Sama indaba wenza kanje kumina. Ngizwanda. Angizwanda Zulu, mina now we're not even a couple like that. Firstly, we're not even exclusive. So then Ima kancane wena. Zulu! Imaza! Babe. All right. Akulimazanga? Usho? Thuma. Hawe ma Nkulunkulu wami. Hawe ma Zulu. Zulu ngimazi lo muntu mkhulu. Phuma, njengamanje phuma la. Ngithe phuma. Weza. Aphinde ubuye la. Sithando sami. Sithando sami. Into enzayo wena. Ngixolisa. Into enzayo. Ngixolisa. Into enzayo. Ngixolisa. Osile bheke. Sawubona sithando sami. Andisikhathini. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe kushawa ugetsi manje. Ungilethela ukudla. Yeah. Ngithanda. Hayi kumnandi kona. Yini awudli lona? Hayi. Ngisasuthi mina. Hayi ke kusho ukuthi ngizodla ngedwa ke. Ngiyabonga ungitotosa. Sithando sami. Ngenza noma yini. Umuntu engimthandayo. Sawubona Shenge. Hello sithando sami. Hamba kanjani izinto la khona? Hayi akufani, kuhamba kahle wena. Ukuphi kanti? Ngoba phela yazi ngiphuma kule ndawo la uthe wenze khona ama-bookings. Bafike lapha bangitshela ukuthi abanawo ama-bookings akho. Oh hayi asengikhohlwe ukukutshela nje. Sivele sathola enye indawo enhle kunaleyo sivele saya khona. Yazi ngiyaxolisa. Ngikhumbule kanti futhi bengifisa nokukubona. Unanesipho engikuphathele sona cabanga. Hawu ngiyabonga Shenge. Nami ngiyakukhumbula. Mhlaba, ngiyacela, ngicela ungilinda, ngiyacela, ngicela ukukhuluma nawe. Mhlaba ima, Mhlaba ngiyacela, Mhlaba ngiyacela, ngicela bantu ukuthi ngiyichaze ke kuwena, ngiyacela. Mhlaba ngiyacela, ngicela ukuyichaza. Sengiyasikho isidingo sokuthi uyichaze. Ngiyafuna ukuyichaza Mhlaba. Khuluma kahle, ngifuna ukuthini? Inhliziyo yami eyakho wedwa. Akekho omunye umuntu. Ukuthi nje bekumele phela ngikhulume noZulu kanjeyani ukuze angasoli lutho. Ake ngithi ngiyakuzwa kahle ngiwe. Kodwa indlela ade nikhuluma ngayo bengingathi nawe ubuthanda nje. Ubuthanda nani? Mhlaba. Mhlaba, Mhlaba. Baba. Ayibo, umsindo. Akekho ubaba wakho. Yebo. Uhambile. Awuze phela uzohlala phansi ungixoxele ngohambo lakho. Hey, kade kumnandi. Yazi kumnandi kanjani nje uhambe namantombazane kuphela. Hayi, cha uyabonakala ukuthi kade kumnandi ngempela nje. Hayi. Ubuhamba nobani? Kade ngihambe nophume, usamke, unokubonga nje labangani bami obazini. Nayisho ukuthi ithombe ngibonisa. Oh, ithombe sasishutha ngefoni yami. Sishutha ngefoni yaphume. Ya, uzongisendela nje. Hayi, uzongibonisa kuma sekusendela. Mina kunezinye iy'thombe engifuna ukubonisa zona la efonini. Ezinhle kanjani? Okay, sengiba. Okay, ma. Kade ngihambe nomhlaba. Kodwa ngiyakuthembisa. Akukho okwenzakalile phakathi kwami naye. Kade sibonene nje futhi bengigcina ukumbona. Lapho kugcina ngempela ukumbona ngoba la khona mhlawumbe usefile. Ngitshele iy'nkabi ukuthi zimsuse. Mfonele mhlawumbe usaphila nje manje uvalelise. Ungayenza kanjani nje into enje? Ma. Okay ma, okay. Ngizohlukana naye. Ngiyacela. Ma, ngiyacela ma, ngiyacela, ngicela ubatshele ukuthi bangayenzi lento abafuna ukuyenza. Okay, ngizomfonela. Ngizomtshela ngisamfuna uzohlukana naye. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone, please record your message. Mhlaba. Mhlaba Ntuli. Imina uHlengiwe. Angesikwazi ukuqhubeka kanje ngijolele umkhwenyana wami. Ngithanda uZulu. Futhi ngizoshada naye. Ma, ngiyacela ma, ngiyacela. Ngizokwenza noma yini, ngizoba unkosikazi oqotho kuZulu, ngiyakucela.